Ingane zakwethu impela sibona lapha kunomcebo kodwa njengoba ke esedluliseke umyalezo ophuthumayo emva kokuba ke kuphume ke i-single track yegcomelisha ngaphasi ke kwaMthandeni ke SK lapha ke efisherisha yona ke lentokazi yakazi kodwa bafowethu impela baye basikhuluma kakhulu ke ake siqale sinibingelele yona ke Mboso City MTV sithi nje uma usaqala ungena yona i-channel iyake wenze kulungile uciphize usubscribe nayo notification bell khonzo uzithola zonke izindaba ke eshishayo nazo ezitrendayo. Hayi ke wengane zawuthi impela sibona lapha nentokazi nomcebo kodwa njengoba ke esedluliseke umyalezo ophuthumayo ngaphambi ke kokuphuma ke kwe-single track yegcomelisha ngaphansi kwaMthandeni ke SK lapho ke efisherisha yona ke lentokazi yakazi kodwa ke kuyona ke i-single track ke ethi ke uChappies ke ejezini bafowethu kunomcebo othi ke impela ke awuthi ke nginihlebele ke ningavumi phela ke bangani ukuthi ke nibe uChappies ke ejezini bafowethu impela ke siyazi ukuthi ke mangaba ke uChappies ukwahlala phana ke engubeni kuba nzima kanjani ukuthi ke impela ke usuke uthi ningake nilinge ke nilenze lelo phutha nibe uChappies oncamathela ke ejezini bafowethu impela ke asazi futhi ke asazi ke lokho ngempela njengoba ke sibona lapha ke abantu abaningi ke enkundleni ke zokuxhumana ke sebehlulwa ikona ukudinda befuna ukuthi ke impela yona ke le single track ke idedelwa khona ke izodla ke abantu bathi yabona ke lokho ke okwenziwa iParis engazothi kuncane kakhulu ngoba lana ke impela ke izodla ke abantu futhi ke bawushiya bebambe ke ongezansi. Hayi ke wengane zothi impela ke basho njalo abantu phana ke enkundleni zokuxhumana ke bese xa ubona ke ukulinda ukuthi ke uze kuphume yona phela le single track kaMthandeni SK efisherishe yona ke lentokazi yakazi kodwa uChappies ejezini. Hayi ke wengane zothi impela ke sinjalo ke izindaba ke ebese niphathele zona kodwa thina ke simboso sithi MTV sithi nje impela ke ake sehle ngobonda idibani yona ivideo elandelayo.